Egameni likaJesu Kristu Inkosi yethu. Amen. Kini bazalwane nonke kanye nabo bonke abalaleli beligwalagwala FM umsakazo icapho lesive. Ngithanda kubeka lamazwi nje ambalwa kulama holiday ngikhuluma nabantu abasha nisebahla ama hairstyle ngama hairstyle amanye asemasha amanye noko asafuna ukuvuselelwa. Thanda ukubeka nje lokho kufishana abantu abami bese ngihlala phansi. Phinda mzalwane wami. Futhi khumbula umdalo wakho. Uyabona umusho akuqali kanje. Ngiyamangaza la ukuthi chapter 12 and verse 1. Bese kuqaleka ngalendlela. Futhi khumbula. Uyakubona umuntu othi futhi khumbula ungathi khona indaba beyiqhubeka before. Bese isaqhubeka leyo ndaba bese uyangena uthi futhi khumbula. Ake ngibona izandla bangizwayo. Ungehlisi phakamisa nje. Ngifuna ukhomba babe bathathu basho lento bengisho manje. Ungathi nohlebelo kaThembi naye. Angiphinde. Awukwazi uqala isentence ngokuthi futhi. Ngiyathanda lesizulu la. Awufunde ngalesizulu saka Queen. English. Remember your Creator in the days of youth, before the days of trouble come and the years of those when you will say, I find no pleasure in them. Siswati sona sithini uyabona nje singisi remember thy creator. Yes, sithini Siswati. Khumbula umdali wakho etinsukwini tebusha bakho. Khumbula umdali wakho etinsukwini tobusha bakho. Ay alingishayi njengalela awuliphinde lelia. Futhi Hayi ngiqedwa yilo futhi. Awutshela makhelwane uthi futhi. Futhi khumbula. Angiphinde le ndawana. Ngiyabonga ngoba ungathi unkosikazi wami ongizwayo kini nonke la. Futhi khumbula awukwazi ukuqala kanjalo kusho ukuthi khona into beyenzeka angisale sengiyiqedela abantu abami. Ngamagama kwizinto njengomuntu omusha ozi-achievile. Ungathi omunye uyabala uthi ngizuze lokho. Ngazuza lokho. Ngazuza lo bese kuqhamuka omunye. Konke okuzuzile futhi khumbula. Menzi wakho. Ezinsukwini zakho zobusha bakho ukukhohlwa akusiso isifo sabantu abasha. Kodwa kuyamangaza ngolosi ukuthi kuleli verse kukhunjuzwa abantu abasha. Ukukhohlwa into yabo mama nabo baba omkhulu nogogo. Bake bangihleke lapha ekhaya ngilwe nje impela ngifuna izibuko zisemehlweni. Imangale ngiserious bona bayahleka nje abanginaki ngithi nenzani izibuko zami. Azezo omunye azothi la qo uthi nazi. Awu amen.
awu amen. Bamba ukukhohlwa akusiyinto yabantu abasha. Kodwa kuyamangaza kuleli verse ukuthi ukukhohlwa umuntu omusha akakhohlwa ezinye izinto, ukhohlwa into eyodwa nje, umdali wakhe. Zonke ezinye izinto angezikhohlwa umuntu omusha. Futhi kulezi insuku lezo akumaphathi. Sigeza amapeni. Shona lena le. Nisenza konke bantu abami futhi khumbula umenzi wakho. Eyinsukwini zakho zobusha bakho. Angivale ngokuthi ukukhohlwa Alex isifo esibi. Ukukhohlwa ungakulimaza kulelizwe sikulo esiphila kulo la, kukushaya ukukhohlwa uze uyongena esihogweni. Ukukhohlwa ingako ntambama, ingako emakhaya ngiyanicela nisesemaholidini bantu abasha futhi khumbula. Wajabula ujabula uphinde ukhumbule umenzi wakho ey'nsukwini zobusha bakho. Bengisho ukuthi nisalindile ama-results, abanye bazophumelela, abanye bangephumelele. Okubuhlungu abanye bathi bangathola ukuthi abaphumelelanga bese bayayibulala. Before uyibulale ngenxa yokuthi umakhelwane umntwana wakhona uthole 7 yama distinction, futhi khumbula. Ngoba lento yenza abanye bazibulale ingoba ezwe ngapha kamakhelwane ukuthi kuphaswe kangakanani. Ngizoba ihlaya mina uma bokuya ngami ugumbi GUMBI, ngabe ngiyakuvala uma benginelungelo ngqolosi naloko ukuthi ama results aphume emaphepheni ngoba indaba iba yiphepha. Baphumile next door ephepheni wena uphumanga. Ungazibulali noma ngabe awuphumelelanga. Ngike ngaxoxa kwenye indawo ohlebelo ukuthi mina isikolo ngasiqala ngino 11 years. Ngisithanda isikolo kodwa kubonakala ukuthi ekhaya abavumi ngesikolweni. 7 years ngicela ukuya esikolweni bathi imali ayikho. 8 years imali ayikho. 9 years imali ayikho. 10 years imali ayikho. Kwathi nakuthi 11 ngathatha ishirt nje lalingesimhlophe laliyinayiloni nyana, ngafaka lona ngabhlukela, ngalandela abantwana bayesu. Angimukiswanga mina esikolweni, ngayiyela nje. Ngalandela abantwana bashona esikolweni. Lapha esikolweni ngikuyeka okunye khona engathi nangiqala lapha kweBhengu, ngaqala isikolo naye sashomana umngani wami. Into bekade inhle ngalomngani wami, isibongo sakhe bekusabizwa ngama-alphabet. Before kufika ku-G kuqala yena. Ngilalela nakubizwa lapha. Once ebizwa ngiyazi sho vele ngiphasile. Ingxaki besinayo nomngani wami ukuthi nakafeyilile akwenzeki sifike eklasini siphase kulo nyaka. Empilweni yami bokungenzeki lokho bantu abami. Nangifika kulo nyaka ngiliphinde le klasi naye uyaliphinda. Lo nyaka ozayo siyazi kahle ukuthi sizophasa.
nakaphasile ngazi kahle nami siyadlula kodwa njengoba sidlula nje sisazoma unyaka kodwa bokungangilimazi lokuthi ngifailile lokufeyila bengubona ungazathi mina into ngizwa kahle nangike ngayiphinda ngacishe ngalinyazwa omunye uthisha ngimbuza esibuza thina ukuthi ake nisho ufundela ukuba yini ke wena kwakuyinto enkulu ngaleso sikhathi wena ufundela ukuba yini wafika kumngani wami wena ke ufundela ukuba yini usethi ke lo mngani wami ngifuna ukuba ummeli thisha wami wanikini ikhanda wena mmeli wena ufaila too much wayesethi la afika ngiqeda amandla khona hlebelo wayesethi okungcono ube umfundisi ngaleso sikhathi ukuba umfundisi ngikuthanda njani inhliziyo yami ababuhlungu athi kanti abafundisi idomu ngaphinde ngayiduduza ngokuthi that is why ngiphinda kabili kusho ukuthi ngizoba umfundisi sanibonani ngazilimaza imntanami ngokuthi awuphumanga ephepheni cela ungenza lento yodwa khumbula menzi wakho futhi njoba kule insuku nje zamaholide into yesibili iBhayibheli lishoyo ungalunyakazisa uthando kungakabi isikhathi njoba ngamaholide nje bantu abami qedela ungalenzi njani uthando kungakabi isikhathi khona izinto ezizobe zenzeka njoba singena kumaholide nje khona abantu abazobe bese bephumile noma sawuzwa mntanami ukuthi hey kodwa nami ngathi ngangena qaphela ubeka igoal wena ngempilo yakho ngifuna ukufinyelela la ngeke ngasho la kule bandla ngelilanga uhlebele ngibizile ukuthi wonke umuntu nabo 25 years abathathu 25 years wakho oqala ukusukela ekuzalweni ukuzofika kulo 25 years yenza into ezimbili mntanami thola uJesu thola imfundo kulo 25 years wakho oqala lale eceleni kwekhandlela fundani yekelani ukubhema utshwala nephuza ugwayi fundani kulo 25 years wakho qala ngezinto oqalwa ngazo angali iyahlupha angali kodwa ke kuyakontroleka lokumfana wami noma ngabe sakudabuka amakinopho khuluma nako ngiyabonga kanti usaphila wena ngoba lokho kusho ukuthi usaphila lo ngakhathazeki nethi ngisebhizi lento ifuna imali angabi nemali ngisafunda ukuze ngithole imali awungilinde nje bese usho kamnandi ayihlale phansi ibanga umthetho ayihlale uzayibona ayihluphi usho Mike ayihluphi usho kabili ayihlale phansi uyibona ithi akusi wrong mntomsha sanibonani hallo bantu abasha hallo
lalela mntana makusirong ukungena kuleso simo. Kodwa ke na kuleso simo akusho ukuthi salugxavula noma ubani nje. No. Self control iyadingeka. Ukuya endlwaneni imvelo ne. Kodwa ibhasi ngeke lithi liya nawe edrobheni. Kusho la iswini kuthi gudu toilet bese uyaphakama ebhasini niyazi ke mina imvelo iyangihlula ukhuluma nawe ngisebhasini please ngilinde sizoba soyithu Jesus sizoba soyithu bese siyayenza lenkonzo yomzimba abangizwa lapha bese siyenza lenkonzo qedela yomzimba kodwa idinga mina hayi phakathi kwabantu uma ukwazi ukuyicontrola lapho nalapho ake ngibona izandla basangizwa ungalunyakazisi funda kule 25 years yokuqala bese kuba khona i25 years yesibili siba ethi nayihlangana uyithole sowuno 50 years kulo 25 years wakho wesibili na into omele uyenze shada sineshwake thine ngoba nasithi shada amalungelo lawa ukungena emshadweni anikwa bo brother usisi noma esezwa ukuthi mani uyazi ngiyamfuna ngiyamfuna uzabani bathi ungaqala phi ngifike kwelinye izwe ngamangala abananqaki bona umesezwa usisi ukuthi sokulungile uvela biza ubrother ngiyafa ngawe uyazi ufuna ukushada nawe inkinga yenu nenza into ungathi aniyifuni noma niyifuna ngena ngendlela right at least nawuthi 50 years so unayo umntwana uNkulunkulu ekunikile oncengela ngase university hayi uyobuhambe kahle 25 years wakho wokugcina qala ku 50 years faku 25 years ukuthi 75 bese lithi iBhayibheli uNkulunkulu uyobe kuphila ukuphila bese lithi iBhayibheli nakudlula ke ku 75 sekuthi 8 kona ukuphila kukhona kodwa sokuzobe kusupportwa ngabo grandpa namaphilisi kulabo ke nasawuthi 75 sohlabela ingoma eyodwa akusadingi ukuthi uhlushwe nearer my God to thee nearer my God to thee amen ngalunyakazisa uthando qedela ngalunyakazisa uthando qedela ngakabi isikhathi nyakazisa ngicela ukukhuluma lokho cishe sengiyovala ngakho khona into engiyithandile kwenye incwadi la uthi lo mlobo wencwadi inja yake yayenza icomplain ncwadi nje ngayithatha 59 sana siqeda kusindiswa lapha usobukwe wayefundisa lapha eStanera sengiyayithatha kine izinto eziningi usethi lo mlobi inja yayine complain yayofaka icomplain kuNkulunkulu yathi ngicela ukukubona yafaka iappointment ngicela ukukubona
uNkulunkulu wathi ungibonelani? Athi hayi ngicela nje ukuthi ngubone, futhi mhlanzana ngikubona ngiyacela kakhulu umuntu abela. Kuthiwa uNkulunkulu wambiza umuntu wathi inja iyakufuna. Yeza lolo suku lwafika, yangena inja yathi kodwa uNkulunkulu ngicela ukusihlambulula, sakwenza njengoba usizonda kangaka thina izinja, uze wasikhipha ngisho nasezulwini, wathi izinja ngeke zibone ngisho izulu. Kodwa into engizwisa ubuhlungu, wafaka nangu umuntu nawe, ngingcono mina kunalo. Wathi umuntu uthini ungangikho? Wathi hayi ngikhuluma noNkulunkulu, ngcono mina. One, mina nje uNkulunkulu angiphuzi utshwala, khanda lami nje aligcwala ngamavovo, ngeke ungithole nginebhabhalazi. Kodwa lo muntu akaphuzi umfaka ezulwini uxosha mina. Kuthiwa kwathiwa that's a point number one. Okunye wathi okwesibili uNkulunkulu awuvele kungiqede kakhulu uNkulunkulu. Mina umkhuba wethu izinja siya bese abantwana baba khona, futhi asibondli, asinankinga nje, kodwa siya bese abantwana baba khona. Thina umkhuba wethu nje siya bese baba khona abantwana, ukuthi bakhula ngani asingeni le, ngoba isiko lethu kabazinje. Lo muntu omnika izulu naye soya, kodwa uphinde umfake ezulwini, mina uyangikhipha. Wathiwa that's a point, uqedile. Ake sizwe wena muntu uthini. Yathi inja ngingaqedi Nkosi, kusaliphuzu lokugcina. Wathiwa kolisho-ke. Yathi inja ngivumele uNkulunkulu, ngizobiza nje abantu abami. Yabiza imidlwane, yangena imidlwane, yangena. Yathi nayi imala, athi ake nikhulume ukuthi ekhaya siphila kanjani. Kusho inja itshela imidlwane, ake nisho nje ukuthi fakaze ukuthi ekhaya siphila kanjani. Ithi imidlwane iyabingelela ngegama. Bathiwa yebo. Bathi umama lo, I mean ubaba lo, sikhuliswa nguye. Umama washayiswa iteksi wafa, zange angcwatshwe ngoba yinja. Sikhuliswa ubaba lo, kodwa simangele njengoba sikhuliswa ubaba nje, siyambona ubaba unesithukuthezi, siyambona unesizungu. Kodwa into asimangaza ngayo, nakafika kithi ufika ngapha emuva athi ngekhaya, abesathi kusekuncane lokhu, nakekike indaba yathinja. Simanga ukuthi lo muntu omnika izulu usebamba bakhe abantwana, angene nabo embhedeni, kodwa mina ngiyinja angakwenzi lokho. Qedile Nkosi, songabeka i-comments zakho. Athu thile ncwadi uNkulunkulu wathi khuluma-ke muntu, waphakama umuntu wathi ibe wrong kwasekuqaleni baba, ngoba kusho wena izinja asingeni la, ifunani lela, ngoba noma ngabe ngifuna ukulungisa amacala ami, angeke ngiwalungise phambi kwenja, ayiphume
ukuze mina nawe sihlale etafuleni owangibizela kulo ukuthi wozani sithethe indaba noma izono zenu zibofu ziyoba mhlophe. Khumbula. 2, malinyakazisi. 3, balekela lithi incwadi yezaga. Bathi sebalidlile iwayini kakhulu bahambe bamemeze emgwaqweni amehlo abebovu. Baleka. Ngoba lapho iwayini okanye utshwala unemvuselelo mntanami obuyenzayo. Lemvuselelo ikwenza ubone ekseni ukuthi khona into bengiyenza kodwa ngiyazi ngiyenze nobani. Tshela makhelwane hayi kabi. Bengaqondanga nami ukuthi ngibe rough kini kodwa ngihlushwa ilama holiday. Khona abantu abakholwa kahle kakhulu from January nase ku November bese bendlala isipotshi. Abasawi sebayiwela bona. Kudlula uDisemba nakuthi January baphinde bavuke. Futhi khumbula. Tshela umakhelwane ungaphathwa isifo samakhehla. Ungaphathwa isifo sabogogo manje sokukhohlwa. Ukhohlwa indaba enkulu kangaka, khohlwe umenzi wakho. Asivala amehlo sikhuleke. How great thou art. Abantu abami ngike ngabona omunye umama khona la eSport ethanyela umgwaqo ekhuluma nomunye umama athi njoba ngithanyela umgwaqo akungengoba ekhanda lami kodwa kungenxa yengane yami ese-university se-Teflop. Ngibonakala ungathi angiphilanga kubantu kanti ngiqhuba lengane lapha. Yemntanami futhi khumbula ukuthi kule ndawo kuya khona abazali bakho abangatholi nemali etheni kodwa bakhalela nje ukuthi la ekhaya nathi ake sibe nayo utishera nje. Ngadlali ngalamathuba. Ngifuna nje umuntu othi baba uGumbi. Ngifuna nje umuntu omusha ntambama. Ngivumele Alex ngifuna umuntu omusha ntambama nalapha ekhaya. Othi baba uGumbi anginawo amandla. Kodwa ngicela uNkulunkulu angisiza ngifuni nami lempilo. Nawusho njalo phakama kule ndawo kuyo wena esinawe la. Wena lapha ekhaya nawe ngicela ukuthandaza kanye nawe. Umekhona uthi baba uGumbi khuleka kanye nami yiba ngeenyawo zakho sicela ukuthandaza nawe. Silande sidedele ispeaker silande. Kule ndawo kuyo nje zokhuluma nawe emthandazweni kusidedela amandla. Kule ndawo kuyo nje sokudedela amandla egameni likaJesu. Ungabanjwa isono sokukhohlwa egameni likaJesu. Khona yini besingakhuleka kanye naye kule mzuzu esele egameni likaJesu. Ungubaba unobubele ingane uyabala nezinwele. Dwala lethu nangu evela nangu nalo yevela egameni likaJesu. Kungenzeka ebantwini kuwe kuyenzeka. Izwi lakho liyahlanza, izwi lakho liyaphilisa. Ngicela uphakame mntanami ungasabi nje ngoba sesiyathandaza nabasebemile ngegama likaJesu sicela ukukhuleka kanye nawe. Khumbula ungabanjwa ukukhohlwa. Khohlwa indaba engaka, khohlwe umdali wakho. Baba egameni likaJesu Kristu inkosi yethu siyabonga mazwi wethu. Siyabonga wena othi ungafika amaqede kube khona ukukhanya. Ngena phakathi kwale ntombi, ngena phakathi kwale ntombi, ngena nakuloya egameni likaJesu Kristu inkosi yethu. Kusaiza lezi nsuku
moya wayingcwele banika isibindi namandla okuma lonyaka lo akoveza abantu abazothi ngiyophuma kuze kube uJanuwari ngingazange ngiwe egameni likaJesu ngenxa ukuthi ngisingethwe nguwe amandla ngawakho ubungcwalisa bungcwabakho inkazimulo ingeyakho egameni likaJesu inkosi yethu mana ngakithi kedwala lethu kudunyiswe likaKristu Jesu igama manje naphakade shaya izandla ushayele laba shaya izandla ushayele laba shaya izandla ushayele laba. Thank you Holy Spirit. Ngesikhathi abazalwane ngibiza uShila ngizocela nithathe laba niye nabo ngale ngicela ukukhuluma nabo nje ngibabeka izandla ngoba ngikhuluma ngendaba eserious kabi yala maholide awubashayela izandla besaphuma abashayela izandla bethu siyobuya nabo khona manje siyobuya nabo shaya izandla phinda ushaya izandla phinda ushaya izandla phinda ushaya izandla. Thank you Lord Jesus. Nhlanhla esinayo namhlanje my God sivakashelwe ungcolosi ngicela nibe nabo lapho ngiyeza sizothandazana khona nomzalwane ogulayo laphaya bengizocela ukuthi naye nangisakhuleka nalabaya naye sikhuleke kanye naye bese siyabakhulula ngoba ubuthongo banamhlanje bungeke